Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami sisinomno Nomlindo ngavila kade sibongo. Namuhla ngihamba naye Ziyu. Wena nani kusebenza kaSwazi TV. Wathi kani ukuthi ngiyakhambela. Wena nani kusebenza kaSwazi TV. Sanibonani makhaya lona lonibingelayo nginomahlubi matiwane. Yo. Ngiyapractice, ngiyapractice guys. Sanibonani. Sanibonani. Nangisisi nomnom. Yeah, now at least. At least. At least. Hayi ngeke. Nomahlubi Matiwane ke uhamba nemshaphanisi. Mshaphanisi wankulu, mshaphanisi lomkhulu. This is the show, i-show lenkulu, the Mshaphanisi show. So today topic yethu na two ema parts, right? Yebo. Part number 1 toba ngema relationships obligations. Yini look expected from your partner when you are in a relationship situation, yabo? Yeah. Like what am I supposed to do? What do you expect from me, yabo? Mhm. And then bese ke number 2 kuba i sibling favor Favoritism. Yeah, sibling favoritism. So, yeah. Oh, before we talk about it, umfana Mbuso, umfana Mgomeni, umfana Mgometulu, ozomkhulu. Usesebambekile. I think maybe utas joiner as le show isaqhubeka if angaphumeleli then sidawuqhuba ngaphandle kwakhe pha nje because zama kubambe emawashi nyalo yabo. Sebamba bambekile. Otherwise, relationship obligations. Let's talk about it. Let's talk about it, guys. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Relationship obligations. Yeah. Silumbi, yeah, this Ingisi. Do you mind we'll Okay. just break it down for them? Okay. For so us. Now, ku relationship kunetinfo le leyogatsike uthi utende uyayibona info le. Yeah. Sisuke emakhaya lahlukene uyayibona info le. Imijolo si understand ngekuhlukana uyabona. Ehhe. So nasikhuluma ngema obligations sikhuluma ngale tinfo lekubhekekile kwekuthi utende uma uthi unemuntu lenithandzana naye uyabo. Ngenda kube niyathandzana mjolo likhali, kungenda kube niyathandzana married uyabona. Still kuba nema certain obligations laba khona uthi okay wena njengalokho cause sesiya move from being I to being us uyabona, to being we uyabo. So yini ke lengigadzile kuwe so that we can move forward as one entity uyabo. Mina truly speaking ngingilo muntu lo believela ukuthi never expect anything from anyone. Like indlela mina lengicabanga ngakhona because once wafaka leli gama la waba nalo expectation ku something already leyo nto leyo ngiyisasebenza. What if I don't meet lama expectations akho? Then le relationship seyifile ngaleso sikhathi. But then again, okay, I understand lo nanami personally yabo, maybe I was in a dark place at the time, but nje ngaba like na ungafunza status sami kuze kubhalwe nangesi French, but for those labangasathi isi French yabona, basically what I say ku status sami saka WhatsApp nalapha uthi ke if you expect nothing from people you'll never be disappointed yabo. Exactly. So bengikhuluma in life and ngikhuluma nasemjolweni, which it works. It works. Yabo. You can't expect ukuthi yo no I expect Nomlindo to be always on time for ema meetups ethu. Yes. I expect ukuthi every time makalala angibhalele good night. You understand? Once ngangakwendi kunye already le relationship seyonakele lapho. You understand? Okay now. This is going to be fascinating. Yabo, ukhuluma about always being on time with relationship yabo. Yebo. Whenever uthi there is another person involved, there should be accountability. Uyayibona lento leyo? Mhm. So you should be accountable, right? So if ever thina nawe sibeke isikhathi, certain time kwekuthi okay, we should meet at this certain time, yabo, and then wena awusakhoni ukusibamba lesikhathi leso, where is your accountability? But never expect ukuthi ngizoba perfect in everything we do. Angini mina ngiyi-human being after all. Ekushoneni kwelanga nje ngiyi-human being. Vele ngisene kwenteka ubeke 8 o'clock, ngifike nga-10 past 8, provided phela mina ngiyintombatana ngini. Vele maybe ngisenda boma-makeup or ngisenda loko lento abe ngibhizi ngakho. Vele ngeke konke lama-demands akho ngeke ngikhone kwamitha sonke isikhathi. You understand? All right. Same applies to men. Mangikucela imali namuhla, okay. Asa, why imali every time? Why imali every time? Let it be something else. But ke ngiva kazuthi dinfo incumbi lesikhathi, ngathini, dinfo lesitibona esikhathini lesinyenti, vele siya thina amantombazane sinako lokuthi vele si-expecta ukuthi imali ube nayo noma ngaye ingasiningi, but iphanda sukuma lapha sufube indoda. Yeah, understand? Mm. So but ke mangingi-girlfriend lo understanding, angisho ukuthi kufuna ungi-understandise sonke isikhathi. Sekongukuthi nje ngithi anginga-expect sometimes namhlanje ngizokucela imali, ube bede, sasa ngikucela imali ube nayo, you understand? Mm. Kanti once mase kunalama expectations ukuthi sonke isikhathi mangicela imali ngigade ukuthi wena ube nayo, so vele ufile le relationship lapho, ngoba ngakucela wanganginiki, vele kutawusuka kutaba yi-issue. Sengukuthi wena nyalo, uyabona, uyithethe wayibeka kuma expectations, uyabona, Yebo, anginilo. which is a topic on its own, but ama obligations nama expectations ahlukile. Uyayibona info le? Yebo. Okay, in a way ayafanana because Because ngi-obliged to do wait, something wait. kulele relationship, so Uyabona, it's more like uyabona, ema uyabona nje, expectations. uyabona nje ema obligations, uyabona info le, are sort of ema unspoken rules, uyabona, universal language, uyabona. Like I expect you to know No. that. I expect, uyayibona info le, I expect You should So know that. Exactly, at least like, okay, asengibekise nje, uyabona, siyaye uthi akusi expectation le, uyabona, siyathandzana thina nawe, kanti ungivakashela nini, uyayibona info le, you know that I I know have that. to. It's Uyayibona something info le? that I should. Ehe, you know that, I know that, akusi expectation, uyayibona info That le? is why ngishito ngahle Uyabona. la George liyasihlula. Funa kwasiwa. Akusi expectation le, there is you like kuyi common knowledge, uyayibona. Angeke size sisinethi common carriers, uyayibona info le? Yeah. I don't expect you to kiss me, uyabona, but I know ukuthi you should You should kiss kiss me me. when you are in a relationship. Same applies Uyabona. as So imali. wena- I know you should give me money. I know. Why does it always go back to money with you women? And I don't mean you as like you, no, I mean you women, uyabona, because mina ngifuna siyi break it down, okay, yabo, nje mina, yabo, okay, so maybe utokhona kwi-understand kangcono, asengiyibeke so, right, one of my obligations, uyabona, there should be care, uyayibona info le? Yebo. I should care about you. Akusi expectation le, uyabona, but nje nangithi mina I'm letting you into my life, thina nawe sima partners nyalo or whatever we call ourselves, uyabona, Yebo. Ngigadze kwekuthi you should care about me, uyayibona info le, you should take care of me, imali lo, khuluma ngemali, right? Uyayibona? Yebo. Ehhe. Yabo, and then kube sekuba naloko ukuthi yini lokunye, okay, because ngifeel like mina ngicoverishe letulu, and then kuba nalama branches, uyayibona info le? Yebo. Nasikhuluma ngalo take care, you right, sekulama branches lawo, sesikhuluma ngale mali. Ngale mali. Uyayibona info le? Ehe, uyayibona, nale physical aspect of it, yabo, sexually ngibe kanjalo, yabo, that is still taking care of you, yabo. And then angikhuluma ngale caring, obviously ngikhuluma ngale caring, asesithi uyagula, uyayibona imvula, I should care, uyayibona imvula? Asesithi uya in distress, uyayibona, I should You care. should care. Uyayibona? Yebo. Ehe, asesithi you got problems, uyayibona imvula, Yebo. I should care, yabo, I should do something, uyayibona? Akusi expectation le, uyayibona imvula? Obligation. I-obligation, uyabona, because thina nawe nyalo angithi sithi angisinyalo na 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 na- nababoleka imali. Angisathi ngide, ngithi side. Uyayibona imvula? Ehe, because se Nalesikhathi uholile nje awusho ukuthi yakho wethu, uthi yethu. So bangu-two. So vele wena you wanna talk about money. Basically wena nje you want Not to talk about necessarily money. ukuthi I want to talk about money, but mina I feel like nge-perspective yami ukuthi yonke into nje lekumele siyende, ngibonile mina imali wabulele kakhulu ema-relationships. Okay, senguthi understand? senguthi what you need to understand, mina the reason why ngathi it's not like, okay, obviously ngi-president wakwa-Stingy Men Association. Vele. Uyabona, so vele when it comes to money, but then again senguthi when it comes to money, women, I think, I feel like they should be careful because imali umfana, uyayibona lento leyo, imenda afile in-entitlement to you, imenda afile some sort of ownership of you. That is why mina Uyabona? ngithi umfo akangangeni ku-relationship ngetinhloso tekokuthi ugadze kwentelwa something, you understand? Ukhuluma ngema-expectations wena, but ukuthi inkinga sitacombine. Ukhona la kulo relationship obligations. Inkinga uyabo, uyabona, ukhuluma ngema-expectations. Ama-expectations a personal, uyayibona lento leyo, noma angithi interpersonal, like a individual, uyabo. What I expect now, what you expect can be different. Uyayibona lento leyo, but ma obligations are universal. Yinto Right. lekumele sonke Wonke sithethe. I umuntu. do get that. Uyabo, I wonke do umuntu, get that. cause uyabo nje wena, Sengukuthi uyabo wena unga-expecta asesithi obligation, uyayibona lento leyo, i-obligation ithi kumele ngikunike imali, right? Yes. Uyayibona lento leyo, and then bese i-expectation yakho wena ithi le mali at least ube ngi-100 rand, uyayibona? Exactly. And then i-expectation yanomzamo ithi noma nginike 10 rand, and then i-expectation yazanele, uyabona, Uthi noma isena noma nginike 50 rand. Ehe, uyabo, so my expectation, that is why ngesikhuluma ngama expectations, because my expectations are very broad and are very they differ from person to another person, kanti ama obligations wona anjalo nje, akashintshi. Kwamele ngikunikete isebuzi. Exactly, uyayibona. And then ama expectations angithi nje nyalo i-obligation is sex, right? Uyabona? Yes. And it's not an entitlement. I-sex vele nasijwayele sex, ngeze kubalekele lo, ngeke bese, ah, why sex, why sex? But Because lento leyo nangathiwa ngide umpipi ngeke uze ungigane. But That is lento why leyo sex. idonsa lichungechunge Uyabona? letimfo Now letiningi. now nasesikhuluma nge-expectation, maybe asex wena u-expecte every day, maybe Wena u-expecte once a expect, week, maybe once a month, uyabo. Ama-expectations ahluka kanjani, Ahlukile, ama-obligations. yes. Uyayibona mfo, because my-expectations sekuba kumuntu ukuthi yena kanjani nama kanjani, uyabo. That is why ngafuna sikhulume ngama-expectations, because my-expectations ngula ma-viewers langakhuluma ngama-expectations awuthi mina this is what I expect from my man. And please guys, Uyabona? do ufaka nawe umuvo wakho Yabo. about the show. Kanti We've been going kanti through kulama the comments. yabo, okay, mina nje la ngikhona khona mina, yabona, I don't know, I feel like we are a very very sad generation, uyabona, very very sad generation, because nyalo uma udata umuntu, right, ukhanza kuye ukuthi kumele kwekuthi ube ngibaba wakhe, uyabona, ube ngumaka wakhe, uyayibona mfo le, ube ngudokotela wakhe, uyabona, uphindze ube yi-therapist yakhe, uyayibona mfo le. So ngiyo ngithi ke mina kulama obligations lawo ngiyokhe ngiya-understanda vele I'm supposed to take care of you, I'm supposed to care. That is why ngikhanza ngimake, ngingibabe, ngiyi-therapist, ngi-everything. Uyayibona Wavuma mfo le? wathi konke udakumele. To what extent, uyabona, to what extent, uyabo? Nayo le nto Cause lefika ihluphe khona. Cause inkinga yakhona, yabo, akungakhi mina lokuthi every time la ngibona icingo lakho you are going to be crying about something, uyayibona mfo le. I'm supposed to be your shoulder to cry on, right? Uyayibona mfo le. Yebo. But to what extent? Like 3 years wonke wena solo uyakhala nje wena, tonke timfo nje nathi kulungile, uyayibona mfo le. And then nangibaleka again, cause sithi umuntu simbona ukuthi usanza mbamba when you are going through difficult Difficult times, times. uyayibona mfo le. So that is why I should be there, right? Uyabona? Yebo. But then to what extent, uyabona? Yebo. Like, cause kukhona lokuthi uyakhala for now, kukhona lokuthi ukhala forever, Kunokuthi uyabona? ukhala onke malanga. Ehe. What am I supposed to do me, uyabona? Should I stay or should I ngibaleke, uyayibona mfo le? Mina I believe le devil you know is better than the devil you don't know. Whether namuhla maybe mina But ke ngahlala ngikhala lamagama onke lawo, uyabo, malanga uyabona, ngemali. Uyabona lamagama lawo, lamagama lawo mina angiwathanzi. Why? Because ngolabangela ukuthi ama females abe ku ine abusive relationship, uyayibona mfo? Ngaloko ukuthi Because mina I'm the devil she knows now, so yangi-understanda in a way, so yangitolerate, uyayibona mfo le. Kanti there is something better out For her. there. Shothi Uyayibona uthi wena into le? ngalabanye amagama kukahle ukuthi bakushiye just No, because angithi sengithi ngalabanye mina- ngithi mina we are talking about it. Okay. Uyayibona into le? Angithi ngithi mina, ngithi mina let's talk about it. Uyabona? Let's break it down so that somebody out there atositakala. Into le ngiyirealizile, yabona, about podcast here. Sometimes it's a joke, ayibona into le. But most people bayithatha serious this thing, Bayithatha yabona? serious, Because exactly. mina I do receive ama calls, labanye bayashayela. Uyayibona into le? Yes. In fact, just this morning yabona, ngireceive i-call, right? Angeke ngidisclose information engakanani, but nje this person bekakhala ngekwekuthi, uyabona, uku-abusive relationship, right, nalo muntu lekahlala naye endlini. And this person is seeking advice, uyabona, Ukuthi ende njani. kuthi ende njani, because lo make akasamhloniphi esibabe, right? Uyabona? So every time lo babe nakathi wenda something, lo make uhlala amnike ultimatum, uyayibona info le? It's either me or lolu ufuna Exactly. kwena. Uyayibona info le? Uyabona? That's Kwathi nje uthu thu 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 laceleni, ufuna kinkwale, uyayibona info le? Everything, uyabona? Yebo, yonke into Yonke seyila- yonke i-conversation iba like, Ufuna okay, nkwale. ufuna nkwale, uyayibona? Okay. Asihlukane, like we don't talk about it anymore, uyayibona info le nje? The communication Uyabo? ayisekho. Mina Sekubanga ukuthi Yabo. mina ngiyakhoma ngiyatshela ukuthi nyalo kutakwenzekalani. So ngicontrola through lokwekuthi ngisaba ukuthi udongala, uyabona? Mina from i-perspective yami ngimsikati, bhuti, shiya mngane bami. No offense, ngiva ngazuthi i-relationship yenu ayikho healthy, especially mangabe sotosaba once wasaba partner wakho kuleyo kulelo hlangothi leyo, already ayisekho le relationship loyo lolothi wena uzama kuyivikela, ngoba lo mfo loyo mase kafika egameni lokuthi asihlukane noma angikwali, already soyati yena ukuthi unayo i-plan B, you understand? Sekuvele kutoxic. Ngiyajabula lokuthi kuqhamuka from a female person Perspective. Female person, awungathi ngikhuluma kanjani phambi, ngikhuluma kanjani? Hi. Sengathi female lady person, female lady person, uyabona? So now, okay, mina lengimtshele kona, yabo, manje bese uyakhatheka because I think bayashaya i-cellphone elandline nge-cellphone, so etime yakhe bese kanti le call la cingo lami alikhona ukubona le nombolo, ngangibe sengimshayela Ah, back bese esikhuluma umshayela back, yi manje yes. ayiveli inombolo yalo muntu oshayako, kanti kube beyangitshela inombolo yakhe ngangimshayele back, right? Yes. So now mina lengimtshele kona before akhatheke, ngibe like, okay, in a relationship kumele u-understand ukuthi kuba ne-richer ne-secular, right? So i-richer, uyabo, ngilo muntu lo beneath, uyayibona mfo le? Sisitadishile, yo. No, like i-richer ngilo muntu lo beneath and then i-secular ngilo muntu lo above, because i-secular iseklishela sambalo lo beneath, uyayibona mfo? I-richer, i-richer sambalo out of league yakhe. So i-richer, I mean i-secular ihlale ichoma, right? Yes. Because you understand ukuthi le richer kude la ingabalekela khona, uyabona? I'm the best that this person can get, uyabona? Kude nje, uyayibona imvo? So ngase ke mina kuyaye mina ngiyaye ngifeel like, okay, maybe from a alpha male or some bullshit masculinity, whatever, uyabona? Mina ngifeel like ku-important ukuthi le guy kube ngiyo le richer. That is why bekuba nesithembu, because bekumele uhlale u-understanda ukuthi ngiyingane mina, ngingaganwa anytime. Because nalokunye Uyabona? lekumele siku-understand nje sibasikade kokuthi likhaya leliphethwe indvodza sometimes linako lokuba nesisindo nyana than likhaya leliphethwe Uyabona. ngulomsikade. No offense, angicali argument, but nje guys, kumele sibe sesibuye kuba realistic. So now ngamtshela ngaba like, wena ngifeel like soluze le dynamic leyo in your relationship, uyabona? Your cherry so above wena, because soyithethe le relationship, soyayicontrola ngaloko ukuthi Senguye driver. Ye, senguye driver ngalokuthi soyabona. So wena you got two options. It's either one, vele uyamworshipha uze umcabze tinyawo, Or because vele ngila khona khona yena nyana zogathe koshipha nguwe. But you know ukuthi emehlweni akhe akasasiyindvodza. Oh, exactly, ngathi or uphakamise usebenzise ibase na ukhuluma, and not in an arguing way, uyabona? Not in a way ukuthi I'm gonna hit you, uyayibona mfo? Yes. Ngihloniphe, uyabona ukuthi ngibani? No, like assert dominance, uyayibona mfo? Ukhuluma uvakale, use your words. Umbuto uthi, okay, wena nawubuka le relationship yakho i-healthy nokuthi every time Masicabanga nje, nikete i-ultimate. unginike ultimatum ukuthi siyahlukana noma, yabo, because ungitshele nethi gwanyalo baku tight rope, yayi Nolitshela usesithithe ngisakubukile, ngisakudecide la ukuthi ngiyakwala yini. Uyabo, kwanyalo lokhu sikhuluma, they are in an argument lapho khona utshela ukuthi ngisadecide ukuthi ngiyakwala yini. Ngithi ke mina, talk to her, umbute wena, uyayibona, umbute ukuthi kubangelwa yini, already soganile yini. Nami into ohamba ngeke soma-ke or something, because wena lokhu ukhuluma kaso, is like wena soyati ukuthi uthembele, uyayibona, noma mina ngifela ukuthi ngiyakuthanda mina, yeah, so I can't afford to lose you, uyabona, because maybe naloku uyakufela phela. Kuyaye kube buhlungu, kuyaye kube Uyabona. buhlungu, but ke mina njengentombatana ngithi kubhuti, phuma mngane kami, makusaphumeka phuma. Senguthi Because mina this thing i-toxic relationship, noma ngathi sis, okay, asasengithi bhuti uyaliphakamisa live, uthi nyalo singicacisele ukuthi senta njani, ngoba mina sengikhathele kule relationship le kanje. Athi-ke ntombazane-ke, okay, kude inkinga, ngiyahlala, ngiyaxolisa, ngiyarealize i-mistake yami. Sooner or later utaphinze acalele phasi. Yabona. Ayisasebenzi le relationship, ayisekho. Akufuneki ibhuti achubeke aforce tintfo ngisho sekungasavumi, because uyambona umfuma sekangasakuthandi lo munye umuntu utawusaba ukuthi ish, ngidathi ngiyamalaziyo atibulala, uya-understand, sengitawusaba ngisho kukwala. Sister, that is why ngithi mina besikhuluma ngala relay, but bese yabo sesiyadireleka in a way, yabona, because bengisafuna ukuveta ukuthi okay, mina angithi bengayitha serious before, uyabona, bengizongithatha serious just that nyalo, and lokunye lokungiphusile ukuthi base sibukelwa nabantwana, so I guess ne language Fune kumele fune sisale sibukishe iba indawo language. Yeah, uyayibona into le, I don't know, yabo, but we are very thankful for yonke le feedback, yabo, labo labayithandzako Siyabonga. i-podcast yethu, yabo. It keeps us going, yabo, kwathi it's okay, we make a difference out there, yabo, noma ngangi-two noma ngangi-three bami lo wathi ukuthi bambasha babo ukuthi lenye episode etongena nini, like, wow, that is huge. That is Siyabonga very shem big, kakhulu. uyabona. And what is crazy kungukuthi we barely have million follow, I mean 1000 followers, asikafisho na 1000. Sayakhona. You're like serious. Sayakhona, but Six, guys, 900 and something, yabo. Okay, sit down, the competition yakhe siyawangeta ngeta ema Yebo, followers, shem. but nje lokho ukuthi we don't like sisengayakhi wave ukuthi vele wow, sesilapha etulu, like vele sesinema followers ema K nema K nema sisethe ngisho neli K linye thina. But ke Yabo. it do And keeps us going lama comments abo labo labasibhalelako, labanye ku-inbox bayangena basho ukuthi okay guys, lungisani lana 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 la. Siyabonga futhi kunanaba labangabi rude. Labanye basitshatha sigcoka kabi. Athi unprofessional guys. Siyabonga shem nakibo bona labo, uyabona. Yeah, oh. Sengukuthi bantu ulwimi lethu sinendlela tekukhuluma, lo munye umuntu nje urude isidalo, akakwati nje kuhlonipha lomunye umuntu. Nakuloko futhi siyabonga, ngoba lo munye umuntu bathi funa ungayishugarcoat into, uyibeke njengoba injalo ukuze bantu khona ukuthatha action, but ke Abasponsorishe kithi ngaleti mpahla, abasponsorishe sithi inkinga njengalo sisi no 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 Nontokozo. Wasendele Shame, nkosi yami. Akaze angathi nibagrisi were were were. Yebo. Wazama. Wazama, wasendela. Uyabona. Shame, siyabonga For nakusisi free. Nontokozo. Shame guys, labafuna i-makeup, bangamkhohlwa sisi Nontokozo. Uyabona. Around So competition. Yeah, i-competition, competition bayibona i-post. Please, guys. Batawina 500 rand. Comment lo shwa kule post, niya-understanda? Please, hayi ku-inbox, bantu bakithi, hayi ku-inbox. Phela Comment, inbox like, ufuna and kuba subscribe. special, ubona ucommentile wathi shwa. Funa ubone wonke muntu, share. Mina, I'll give you a tip: once wakhomenta lo shwa, wangasherisha, so takuncisha wena amathuba ukuthi uyiwine le mali. And this is not a scam, this is real, guys. Thembani mina, sisinomnomo. Utawina 500 wakhe, abone ukuthi umendani. Ngoba kubuhlungu, we will pick leli gama lakho, but For like nekushare nekucomment is a lot of money, because you Uyayibona. literally did nothing, awukakwamsebenzela, Uya-understand. awukakwalasha sihlaba. Yeah, awukake waswetha, but ke guys, i-advice yami, wende koba ngi-three, ngoba wenda two, sakhetha leli gama lakho lo two, lo munye ungakamendi, sekufanele ukuthi wena awusakubeka ethubeni sekuthi uwine le mali. Siyacela, favoritism. No, not yet, not yet, not, no, not even close. Not even I'm close. pushing myself. Not even I'm pushing close. myself. Not even Umjolo close. madimo madimo Not madimo even close. madimo. Okay, now Umjolo. ansi besibe bengikhuluma mina ngibe to what extent, yabona, because some people ukhanza kwekuthi umuntu uba emotionally needy in such a way ukuthi athreatenishe ukuthi athi mina if I will lose you, I don't know, I'll probably kill myself, right? Uyabona. That is too much to tell somebody lento leyo. Angini kulesikhathi Uyabona? uma ufaka Cause- kubona ukuthi uyi-toxic human being, Like, uba toxic Yeah, nje uba- nomunye like, umntwana. Umtshela njani Bawumbeka umuntu kule njengale? kule Uyabona? nanjani? Maybe I wanna walk away, yabona, but now I can't walk away Ngoba wena because sewumtshela ukuthi angifuni ukuthi indoda ngisingavuka kusasa ngivule i-Times of Swaziland ngibone ukuthi Mina shame umaster ngakini. 900 bla bla, Guys, uyabona. ngakuthengela ngisho nale. So now I don't know noma ngiloko ukuthi ezibambu laba, because okay, yabo, mina lokhu ngivisa buhlungu, yabona. Lokhu ngivisa buhlungu mine. Actually, I'm hurt. I don't know, maybe this topic it too personal to me. I don't know, maybe I'm too close, yabo. Because mina lokhu ngivisa buhlungu ukuthi as society siyaye sithi talk, right? We say talk, whatever it is that is bothering you, talk about it, yabo. Confide in somebody, yabo. You don't have to kill yourself, you don't have to go through it alone, yabo. Be able to share your problems so that somebody can help you, right? Yabo. Thula umthwalo. Ehe. And then when it comes to somebody confiding in me, I'm like, okay, it is fine, yabo. I give you my advice and Kulula ke futhi and then kuniketa and umuntu advice mawungekho kule situation. And then again tomorrow you come back, and then the following day, and then the following Oh, day, Jesus. And then the following day, Sengiyi-therapist. and then and I'm like, bruh, come on now, I'm supposed to be your boyfriend, not your fucking therapist. I'm like, damn, bro. Yabo. So, and I'm not happy with myself. That is why it's a minute to what extent I'm we are talking. I'm not telling anybody here what to do or what to say or to stop or whatever. I'm not putting anybody in any sort of situation or any sort of spot. I'm just saying, let's talk about it. Maybe I'm the one who needs help. Maybe I'm the maybe I'm the one who's seeking help here, because maybe I'm the one who's the problem, right? Because when it comes to this relationship obligation stuff, right, maybe I'm the one who got it wrong. Maybe you are supposed to be patient and work it through the whole 5 years, right? So now maybe for me to feel like I gotta give up on you, or maybe I feel like this is too much for me, maybe I'm not the right person for you, because the right person for you is going to be patient with you. Also, you got nothing to say. Indzaba yemjolo imatima. Ah, bro. Indzaba yemjolo imatima. Kube kunafoza wami, yathi kube kunafoza wami, probably bekatawuba na Usibulele something. Mbuso, tindzaba temjolo utati kakhulu. Kube kunafoza wami, like, Tindzaba bro, temjolo utati 'cause kakhulu. I don't know, maybe kuma comment section, like, please guys, asiveni mina, like, ngilost mina, because mina nginako ukuthi I know I'm supposed to care. I like, I'm supposed to take care of you. I'm supposed to listen to your What problems. am I supposed to I'm be doing I'm mina supposed as to offer umuntu omsikazi? Solutions. Akusho ukuthi kwenta kumshwaphane kuphela. Uyayibona info le? Yeah. Nanakuwe kuyendeka. Uyayibona info le? Mm. Umeet a guy, uyayibona? Mhm. 3 months into the relationship, uyayibona info le? Yeah. Alahlekelwe ngumsebenzi. Uyabona? And then for the next 5 2 3 4 years, months, years, uyabona? Uwina, ucomplaina every day. Uyathinani umfulo kanjalo? Angifuni ukuqamba imali. And amantombazane incumbe kamhlaleli guy lo kanjalo. Awu. Qiniso. So basically wena uthi Ngelibuhlungu. guy niyamshiya. So Angisho nana ukuthi nathi mshiye. nana nathi thina shothi nana nathi macheri kumele siwashiye nakawina complain every day. Cha ke, but Because nawe nginikwa mina control ngithi, yourself. To what extent? To what extent? Eish, Yeah. Licingo nangilibuka nje liqhamuka kuwo ngithi ah ngabe sotokhala ngani. Funa imali. Uyathi ungcono nalowo Ufuna mali. Yathi ungcono, yathi complainer. ungcono nalowo mali, uvele usufuna mali enasho, uvele umnike imali aphuma phele kuwo. Acethe kuqhubeka abuye la smile. Uyabona? Mina lowo mali ngiyamnconoda. Lo lofuna emotional support, like Toti uyati ukuthi makushaya ziwu Yes. ukhuluma li-hour. Uyayibona mfowethu. Ukhuluma Mina 2 mina hours. ngilalele tingahlakhe nami like, why don't you just do it? Why don't you just just do it? Do what, man? Sekucacile You should izinto do what? eziningi. I don't know. Sengukuthi mina am lehlobo lemngane. All my friends, they know that. Mina ngikutshela nje spade spade. Foloko foloko. Mangabe utobuya namuhla uyakhala nga boyfriend. Cishe mncese mngane, kutawulunga, maybe it was a mistake. Second time uyabuya uyakhala, "Hey boyfriend ungenta kwekuthi eish mnganami sozame kumthethelisha kaso." Yabo, ngoba nginawo ke nalama advice ekuthethelisha umuntu. Mangabe uhluleka lapho, lalela mnganami, iwaste, yekela. I don't know. You're wasting your time and you're wasting my I don't time know, and man. he is wasting his Senguthi time. Senguthi mina ngifeel like, what does it say about us as a society if we have given up on people? No. Like utamthola umuntu o-right. Then you're not meant to be. Sesitembamba yathi okay, awusingito Ngeke ngithi awuthi ngitobekisa nje, awuthi ngitobekisa nje, ngibekise nga something lengidawuthi umitha somebody, right? Yabo, and somebody wafelwa abada sekwaba nabongculaza nya. Uyabona? Yeah. So akusesiko far-fetched kuva ukuthi umuntu ude badala. Uyayibona? So umitha somebody lo de badala, yabo, and then constantly hlala kutshela ukuthi bo anti bakhe bamhlupha, bomalume bakhe kunjanjanyana, uyayibona into le? Wenda nina kuze aphume kule situation. If now when you talk about family, if family is not somebody longathi uyaphuma kule situation le. But you do Yabo, cause it's distance not yourself yabo from yabona negative thinking ate bambi, energy. yabona thinking ate bambi, yabo, lenginotisile mina about thinking ate bambi, thinking ate bambi, yes, umjolo uyanyisa, but thinking when it comes to the core, thinking ate bantu kuba ifamily, which is bring us to our next topic, yabona, sibling favoritism. Uyayibona info le? Eish. Uyabona? Because wena, if you come to me and complain to me about how your mother does something special Or your fuze omkhulu nje, father. Fuze omkhulu nje, fuze omkhulu umbuso, hayi, siyamhleba, akekho. Simhlebele. Uyabona? Lotamtshela. He once complained to me about ukuthi at some point kwakwamvisa buhlungu ukuthi makwakhe bonke bamfa bakhe wabendela ibirthday, right? But Uyabona? yena wangamendeli. And nangikhuluma ngekumendela ibirthday, angikhulumi ngekusend imessage happy birthday, yabo, ngikhuluma something, maybe amthengele ingubo, right? Noma amthengele isicathulo. Ehe. Endeni yakhe wayikhohlwa, wayikhohlwa, hayi nekuthi wayikhohlwa Wayikhohlwa completely. nje. But mina, my mom Uyabo? doesn't know when my birthday is. Yeah. So now if somebody a situation kanjalo, ongeke bese so somfaka le category yethu. Ngicabanga ukuthi mina kuyaye kube ngikuguga ngoba wamaka akayadi ibirthday yami thinini. Manje nakagugile akagugeli le nto yakhe, akagugele kule. But uyayikhumbula yalo lama mina, but yamakayadi. Anyways, daze kuvuke tinkinga ngive sengihlaselwa. Ngiyo ngithi mina, which bring us to our next topic, right, yabo? Favoritism. Favoritism. I don't know. I feel like the previous one ngimele siyi-revisit, yabo. I think we are going to check the comments. Yes. Yes, check lama comments ukuthi Leyo bantu bathi, relationship. because mina, like, kungivisa buhlungu mina. I'm not happy. I'm not happy with myself. I'm not happy nje, uyabona? Yes. Because inkinga yathi ukuthi lenye inkinga nini, nigula kakhulu, uyabona? Namanje Yonke uyagula nabantu. Yonke itshelo lodibana nayo iyagula, unenkinga bo noma ngasintana sebancane yini, uthi uthi umitho sambare 3 weeks down the line sokuthi unenkinga, uye esibhedlela, unenkinga yesinye. Bra, come on Kuba now. intombazane sesidla boramtutu nyalo. Like, bra, come on now, like, ha. Sesidla boramtutu. Man, this is too much, this is too much. Ungitshela ngathi udokotela. Uyathi ukuthi thina abantu abasika sigula sikuthatha serious. Sekwabaphethe ngisho ne-honeymoon phase. No. Iviki songitshela tinkinga se Lapho. Uyathi nje sengine-depression yakho, tikwe-depression. Ngiyo ngithi I'm not happy, I'm not happy at all. Uyabona? And I don't know, ngiyo ngithi mina noma ngilothi sesine generation le ukuthi sekwaba bede liguma ngikhulume nabo make benu, noma sekwaba bede lilawu sikhulume nabo babe bethu. Tintfo So, setonakala kakhulu. Labo girlfriend nalabo boyfriend sekwaba ngibo lama therapist nani nani. Exactly. Yabo, tonke Bomake sebalishiya le responsibility ukuthi umntana akho kuyamele nje sometimes umhlalelise phansi. Sekubuya la kimi boyfriend tonke. Sekubuya boyfriend vele kude lo munye lengiva ngazi ukuthi le Hayi, feeling ngeke. lenginayo for boyfriend kufuneka kube le feeling lengiba nayo for ngikhiphe le umntana wami. mali. You understand? There are some people out there who get paid Kulukhuni. to listen to your problems. No, ngicela Bababita ngicela ngema ngicela kubeka therapist. nako, ngicela kubeka nako. Yes. Sometimes ngiyaye ngitshele abantu because I once did this thing ukuthi ngikhulumisane nebantu, especially labahlukubetekile, labadlwenguliwe, bantu labakanjalo, bantu labadisturbekile nje emphefumulweni. I used to tell labantu labanye lebengisebenzisana nabo ukuthi, you know what, ungathi lo muntu udombhukhela i-therapist, but uyathi ukuthi sometimes kuyaye kube ngcono lesikhathi lo muntu akhuluma nemuntu lokule situation yakhe noma loke wangena kule situation yakhe or Therapist, i-professionally trained. I-professional, but kunale Trained. stigma around loyo muntu loyo, bayamesaba sometimes lo munye esaba kudisclose, utofike akhulume akhulume akhulume, ikhulume esingisi sayo i-therapist noma ikhulume leso Siswati, abe like, okay, la ngcondweni yalo mfu kusuke kudlala ukuthi ah Nganeni uhleti lapha etafuleni I don't uya know. unemali. Maybe it is a black thing because Mina. vele apparently black people, we don't believe in therapists. Yeah, exactly. Yeah, we So kuyaye really kube don't. ngcono ngalesikhathi kutofika mina entsanga yakho. Ngifike ngikhulume, uyati ukuthi nami ngake ngendlula kunasimo nasi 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 nasi. Nawe utawendlula. Yeah, once, Kuyaye kube lula. Once angabi constant. Uyayibona into le. Angabi Awufuni kulalela ndzaba de baba. I'm tired, bruh. Nana minute. Favoritism. But now whenever ningayi ngami, yabona. If ever you feel like you need something to say, yabo. Ukhona So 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 sisi solo icingo livulekile, yabo. Ukhona Some sisi people do Nomlomo. it for your entertainment, yabo. You can Yeah. call. So you can call, like, I don't want somebody to feel like they are in a position whereby they can't talk, yabo, Ngikhona to mina me for you or guys. anybody, because like they feel like, ah, I'm going to be like frustrating that particular individual with my problems. No, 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 it shouldn't be like that, yabo. We should be able to listen to your problems, and we should be able to at Help least you at least what offer some kind of solution, right? If even if we don't offer any kind of solution, we should be able to listen, because sometimes the important part is the listening part. You don't have to say You anything. don't have to say Just anything. listen. Lokhu ngibekele And then I'm indlebe. going to vent and vent and vent and vent and vent, and then all you have to do is just listen. Give me an ear so that I can talk about my problems. And if I cry, it is okay. I'm going to cry and then I'm going to sleep, because we don't want another case of unaliving yourself. Like, that is the worst. That is the worst. Yeah, but I feel like there is just being selfish. But then again, I'm not gonna judge. What you can do is you can try to take care of your mental health issues. That is very important, so that you don't find yourself in situations whereby une depression, une stress, and needing somebody to talk to. Talk to. Uyabo? Yeah. So what are you talking about? Yeah. Talk to me, I'm listening. I-favoritism. What is Babukela that? emakhaya. Explain to this. I don't My know. viewers, my followers. Niyathandwa niyeva. Oh, Favoritism. yeah. Kude ke la kini lengimfavor. Nonke nje ngithanda ngekulingana. Musingivile uthi ufuna kuyisanangizanyana Ba. 500. Who? Vele ungitshele. Ngikhana Wathi ngangena. wathi Ning-inbox-ela. wathi ufuna kuyisana guy. Uthi umbite ngagayi. Ngimbite Ngoba ngagayi. usothi Na guy. ngibuka ligama lelingathi liyangichama lapha. Yini ngiyadlala batoze bangishaye. Yeah, cause I-favoritism. cause the draw sitayenda mhla ka 3 nga 8 ntambama, we are going to be live and ligama litawuphikhwa ngilosisi lo. Yebo, So shem. nakathi Angisho guy- ukuthi ningibhalele ku-inbox ningicele, ngiyacela shem, ngicela mani ufake mina nginebantwana labangu-four. Ngeke shem guys, akusebenzi kanjalo, kude indlela sitawuyenta yonke info Toba la, yonke very le transparent, process very lokhona transparent. kubona ukuthi Angeke umuntu ngeke siyirike awine le through competition. inbox. Exactly. Wonke muntu utowina la ku-live. Yes, toba very toba very Bese transparent. ngibuya kule yami i-topic le ngiyithanda kakhulu, indzaba ye-favoritism. Kuyintfo lelikhulu kakhulu, bantfu bamake. Uyati ukuthi liciniso, liciniso ligcwele ukuthi batali incumbi yebatala, ngisho njalo kungabafaki bonke. Bantfu ababa babathandzi ngekulingana. Yes. Kukhona lokuthi uvele ubone nje ukuthi akakuthandzi umntali wena akanithandzi ngekulingana. Lokunye kuyaye kwentiwe ukuthi imali kwekucala. Kwesibili ukhandza ukuthi lo lomunye maybe educationally uhambile. You understand? Yeah. Kwesi-3 kungukuthi le spouse noma loyo husband usasenaye yini, you understand? Tinkinga lakabhekene nato naloyo baba wemfana noma ngaloyo husband, ngingakubeka kanjalo. You understand? Asengikuhlukanise-ke indzaba yemali. Kuyenteka ukuthi asengithi mina ngiyaye ngingathandzi lokubekisa ngami. I mean, I like to reflect Asengithi to my own personal stories. Kunanangu girl 1 na girl 2. Girl 1 unemali, usebenta kahle. You understand? Make wa girl 1 na girl 2 athandze girl 1 kakhulu. Njalo makakhuluma na girl 2, wena yini ungafani nasisi wakho, njani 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 njani, sisi wakho nje buka usebenta kahle, njani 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 njani. Lakhaya yonke into iyema ngoba girl 1 akakafiki. Yeah, understand le nto le? Money is Favoritism. power. Money is power. Sonke isikhathi umsebenzi lakhaya awuqali wena ungafiki, which is wrong. Nakubanje umhlangano, niyakhuluma nikhulume bese kuthiwa ungafiki bani nomlomo uthini bani. Ngeke kuze kwenteke. Uthi uthini, asesive umuvo walo. Uthini bani? Uthini bani wena, noma ungayibeka leyo suggestion, utawuthatha ibekwe lapha unless lona lo favorite a Avunyelwe, avumelane kanye nawe. You understand? Ah. Kwesibili, And noma vumelana nawe kutoba ngathi idea. Utoba ngazi ukuthi i-idea yakhe yebo ukuthi vele wena sisuqinisile, wena ukhuluma emaqiniso wena, which is totally wrong, ngoba noma ungatshela ukuthi wena ungumntali, labantwana baboni thine ngathini. Once wafika kulesigaba sekuthi nje 13 years kuyetulu, seyacala uyabona lapho. You understand? Yeah. Once waqala nje waba yi-teenager, because timva incumbi tenteka ngalesikhathi sesima-teenagers, so uyacala uyabona lapho ukuthi hayi mani, make yini ngathi uthanda sibani kakhulu ngani. Mina kimi ngikhulumile ngakuthi emake ngicela teacher sibodwasha nge-powdered soap, wala kimi ketshana sekukhuluma sibani, soyavuma. You understand? Tiyashiye, tiyahluka-ke le tintfo lapho. Kwesibili, education. Asitalwa sonke sibe dimathi. You understand? Labekugcina. Ndawutalwa nanangiziwe. Labekugcina lengakuveta. Ema-last born. Anyway, ngitawukhuluma. Ema-last born ayathandwa, liqiniso ligcwele. And abeva by abeva, shame, I'm sorry to say this, ema-last born, ema-last ngishaya ema-last born, but nje Ah, mina sebavele bangishayile. Thina ema-first born vele asivamiswa nalokubukwa nje, nalokubukwa imvamisa-ke ukhanze ukuthi la khaya asikabi asisiko smart sonke, understand? Ah. Mina ngiyi-first born, ngidawufunza nkosi yami, nami ngigileke endleleni, ngigileke, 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 ngigcine ngicedzile la ngintabe ngicedze khona. Ifike i-first born ethophe ithi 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 mawucaba batawuthandza sithomi noma lolo smart. Can I Can I, wena nje ungumdala, I want to ask you a question. Can I talk now? Can Yeah. I talk now? Okay. I-topic yakho i-complicated. I-very very complicated. Ngoba nemntala unema-reasons ekusho ukuthi No, wayamthanda. not really, not like that though. Like there is a lot of factors la factorisha into towards i-favoritism. Okay, first things first, Jabul. I think utawukhumbula ngike ngabhala status. Ah, baphoze bangishaya. Ngama last ema last born. Ngazi ke mina ke, if you want a peace of mind, uyabona? If you want a peace of mind, date a middle child. Uyayibona into le? Because ema last borns are very spoiled. Angeke ukhone ku-date i last born. Exactly. Ya, angeke, kulukhuni. First born ke? I-first born ungayidata, but nangabe udati ukuthi ufunani empilweni, uyabona? Yebo. Nangabe asengibone ukuthi nangabe ufuna ufunani. umshaphanisi, ungaphozi ke. Okay. Ah, Ngisasho. Yeah, njengalokhu bengisasho before we were rudely interrupted, singa studio hayo nje into lesiyidzingayo lokhu shuthi la ndlini emshaphanisi akulunga bamba ngcongcotha anytime bafuna umshaphanisi, mshaphanisi, mshaphanisi. Hawu, uyibone ngibathi mshwaphanisi. Besisakhuluma la. Anywho, ngile ngile ngabhala status recently, uyabona, ngikhuluma ngekwekuthi ah, Shouldn't date ema we shouldn't date firstborn, ema ema last borns. Yes. Yeah, because ku kulukhuni ukudilana nalabamfu labo. Like nje kulukhuni because bakhula ba too protected. Uyabona, umuntu udla kudla kwakho nawe uthi Angeke upha uze ukhale wena. Uyayibona into le? Yebo, kuthiwa myekele phela lo mntwana, thina kumele Ulambile, akhule. uyabona. Kumele akhule phela Uyayibona yena into wena le. kade wakhula. Wena sola isikhathi ucezile sendlule. lokudla vele bomhawukisela bogathi sento njani. Exactly. So Sesiphila kuleta tikhathi leti. Vele bakhula ba protected bona. Uyayibona imfuyo, wathi usemsemaka, wathi usemaka. So yeah, and then ke ku relationship lo mfulo utoba kanjani, uyabona? Vele utawuba uva ngazuthi yonke into kumele And then ibe yakho. wathi ke wena ema firstborn ke, ngathi ke mina ema firstborn kumele ukuthi nawuya kuma firstborn, uyabona, uye udad ukuthi ufunani. Uyayibona imfuyo, usually bayaye babe serious, uyabona, because there is a Lokudlala lot, sekungekho. uyabona, there is a lot on their Lokuya shoulders. khona. Uyayibona imfuyo, because kwayona le last born bagadze ukuthi ifundiswe ngile firstborn. Uyayibona imfuyo, sibhadalela wena obhadala lo sisi wakho, sibhadalela wena obhadala lo bhuti wakho. Black Uyayibona? tax nje leyo. Ehe. So i-firstborn vele iba nalama issues, I guess, ngibo laba mle bengicomplaina ngabo laba banetinkinga letinyenti uba Lama firstborn. Lama firstborn. Uyabona, because bona tonke letinkinga talakha tifikela kubo. Angisibona noma kunemhlangano lakha, ngeke ube nemhlangano nasekhaya babiti last born. Kuba nemhlangano nasekhaya kubiti firstborn. So nakumele kufakwa imali bashayele firstborn, uyabona. So labo impilo yabo vele iba too serious, uyabona. So now data yena kumele ube nawo udade ukuthi ufunani, ungayodlala. Right, so now if ufuna i-relationship le-perfect, data lamkhathini. Lamkhathini abanakwa labo, right? Uyayibona into le? Kwatiwa nalokho. Labona ama-firstborn akahle are responsible because batali babakhanza basese-strict. So bakhona kufaka lo mthetho, uyazi ukuthi nawubuya nsambama uyashaywa, nawulele Washa ngephandle titsha uyashaywa, and yabona, stuff. kuphunywa in konke kwentiwa nguye, cause vele kube nguye and ukhanza basesebasha abadala basenemandla kumgijimisa nani nani. So yena vele uba nako lokhu ukuthi uba well behaved in a way, uyabona. So lamkhathini lokuthi kukahle lo sudate khona kuloko ukuthi baba neglected, uyayibona, abanakwa, uyayibona info le. Lamkhathini, that is why lamkhathini umfana kuyenteka bakhohle nebhede yakhe, kuyenteka bangamati neligama, yabona. Yezibani, uyayibona info le, uma kwakho akubide ngazibani, right? Yabo, so nawufika wena umkhombisa lithandvo, uyakhona kul appreciate because kuba lithambo lekake wadibana nalo ekhaya, yabo, because ekhaya yena wathi kuthi nakude sicathulo nguye lo hamba ngetinyawo, nakushodela ama-exercise nguye lo shodela ama-exercise, nakungakakhava nguye lo ngakhavela. Ya, uba neglected kakhulu umfana losemkhathini, uyabona, because kunakwi-first born, since nguye kumele ivuse elikhaya, kunakwi-last born, cause nguye lofike. Kuhlukubetwa i-first born, kuna-cherish i-last born. Uyabona. Because mina ngifuna ukubeka lapho, And ngifuna then- ngifuna no. bengifuna kahle hlela Man, ukufaka kule man. family of two, kune first born Man, ne last born. Man, You understand? man, ungangirush. Mina wakhuluma, wakhuluma, wakhuluma. Ngibona then there is a lot of factors into this, yabona. So now lokunye lokuyi-factor, uyayibona info le, kuyaye kube ngilesa ke sakhuluma ngakho before, uyayibona, kuyaye kube ngi-but, right? Uyabona, so but ukanjani ke, but nasona, but uyayibona, ujole, right, and then nihlukane, uqhamuke nemfana losa qhamuka esbat, uyabona, and then nawufika ngale ufike ufola umshwaphanisi, asumshwaphanisi, obvious, "I love you and I wanna make you my wife." Sisintfu, siswati, sisingisi, siyini, siyazi ukuthi ngeke wenze nemfana wakho. Uyayibona into leyo? Yeah. So lo mfana loya utofila neglected because make batomthatha aye kuyokwenza. Uyayibona into leyo? Yes. Alright, umthanze ke, asesiphume kule scenario leyo. Mina ngifuna ulela ukuthi bamfana kuyaye kube kanjani ukuthi ukhanze umake umfana wakhe sekangasamthanzi or baba umfana wakhe sekangasamthanzi. Siyaphuma ke kule scenario ukuthi sebakuthethe, sesingena kule scenario ukuthi lo baba lo mfana bomthanzi, uyayibona, and then wakumithisa, wakushiya, wakushiya nemfana lofana nabani, lofanana Naye. naye. Sonke isikhathi Uyabona. uma umbuka loyo Na mfana umbuka loyo, lo mfana loyo, umkhumbula kufika lo loya mnang baba wakhe. losombita ngesilima nyalo, uyabona, lesilima lesi, uyayibona info leyo? Uyabona? Yeah. Ehe, lo mfana loyo kuba likhuni umthanzi. Ngiko Uyabona. bengifike kule sigaba sekukuthi sikhuluma ngala spouse ukuthi nyalo kufaka ekhathi ukuthi kuhlukene kanjani, makwalo mfana loyo uhlukene kanjani nalo baba waloyo mfana loyo loyo firstborn, sibheke kanjalo. Kwesibili ukuthi lo baba walo mfana lo lemuva aben financially abenjani, bekangiphatha njani, you understand? Yes. Because naloko kuyacounta. Uma ngabe baba wakho abengishaya ngihlukubeta vele, mangibuka wena ngiyaye ngibona le ncindi, mangibuka wena ngibona le ncindi yesibhakela baba wakho lebekangishaya ngaso, we understand, which is totally wrong. Uyabona nje mine la khaya, uyabona, it was nothing personal. Okay, maybe it was personal, but ngangaveta before ukuthi mina ngikhule kune belief ukuthi make wabulala babe, so lakhabe bangangithandi, yabona. Now le story asigcini lapho, siyachubeka, uyabona. Labamfana bemamfombatana lakhaya la la ngihlala khona bebabathanza, babapreferisha mina. Ngathi nangifunza form 1, uyeva mos, nangiyaka form 1, imali banginika yona ithi ngidawudla esikolweni kwabasihlanu, 50 cent, but kunemfana lakhalo intombatana bekafunza grade 6 yena at the time, imali bebamnika yona naka esikolweni bengabi less than 20 rand. Uyati ukuthi mina Less than 20 rand. Mina Mina ngifundile. sihlanu ngiyaka form 1 e high Ngamceda school. Primary school ngangiphatha sihlanu, yathi ngikhumbula kahle, ngangiphatha sihlanu. Even my dad can vouch for me every day, abengiphetha sihlanu primary school. Qabanga ukuthi mina ngimcedze nini grade 7. Probably bese kude into yesihlanu esikolweni ngaphandle kweliswidi ngaleso sikhathi, uyayi-understand lento le? Ngathi uma ngingene high school yakhuphuka imali, yaba ngu-5 rand. Ngize ngamcedza form 5 ngiphatha lo 5 rand, uyayi-understand lento le? But labalandzela emva kwabo nyalo, it's like baphatha bo 20 rand, 30 rand ke esikoleni, plus ke labantu labo bayagibela maphaya Mina esikoleni, ngitshela but wena, baphatha imali lengetulu kwemandla mina lebengingayiphatha ngithi mina, living lonke. Nakaphethe imali encane, yabo, that is why ngihlekile nokho my favorite is because angeke ngithi ngawina. No, I won't say that because that will be bad, that will be bad, yabo. But labantwana bemamfombatana bonke bahamba, kwasala nabafana. Kubuhlungu ke. Yabo, angeke ngithi bayaphi because nangasho ukuthi baya, le episode No, ingaba dark. cela Ingaba very dark. singanemishi before Yabo. bathi sisebenzisa le But le le but- podcast to kwasala defame labanye. labafana, kwasala mina nabhuti wami lebekangila, at least ke sigebe kade bele imali bekade nje inkinga. No, sengisho Ah, but ke okay. nana nami bengiyeba, so ngihambe sengithini. Singazi Ngafunda kakhulu lapho, nalapho but- because batothi siyaba-defame right now using Eh, the podcast. no, We shouldn't hayi do nani that. vele phela la khabe kuthengisa ukuthi umcombo. Wait. So No, vele silana ke, bengiyinzwara, guys. bengiyinzwara ngeke nje Silana ekutheni Awu. ke kuyakhawunta ke nalokho. Banginika isihlanu. Kuyakhawunta ke nalokho. Awume wena. Ngokuthi Wasele babwa thina lo bafundisi. Lolo lolo mncane u-rich, babwa lo uyahlupheka every time vele makunalo tababuka nje sihlupheka ukuthi, ah, why should I invest But, anything yami kulona ngoba vele kwa kona background yakhe kude something lo productive lokwentekalako kuye. At least mang investa kulolo mncane, baba wakhe unemali uto emvasi. Mina nje I remember very well lo munye ntombatana abe uthi makwakhe abehlala mtshela konke bathi, hayi wena, ngeke uziwe emvasi wena, tawuyananga. Eh, understand? Kuhlala kukhonjalo lo mncane sonke isikhathi, uthi bekumlimata, but wagcina sekakujwayele because yonke into uyabe uya uya umila le shelter. You understand? Ubese But usuyakujwayela nje kuyadamage ukuthi because bese ubuyitotshela ubushwaphanisi ngawo ushwaphanisi. Angini lokunye I wena wanna ziyo. sleep. Angini lokunye wena I wanna ziyo. sleep. Lokubese sekuba ne-influence kakhulu kule favoritism. Nangibhathi, okay, maka kanginikete lithandvo leli enough, you understand? Yeah. Ngisuke ngiyahamba, lithandvo ngilithola kubani? Kuziyu. Kulelo thandvo lengilithola kuziyu, angeke ngihlale ngingamithi ngoba phela vele tabanginiketa le emotional support lengithi ngiyayidzinga or naleyo financial support. Ukuthi laba lamkhathini wabathanda Understand? vele batawuba very devoted to you because utoba offerisha something lebangaba experience before. Exactly. So ngitawuhamba ngiyofuna emotional support kuziyu, ngifune i-financial support, you understand? Letinfo leto toba ngithu makuhlangene utang emotional ngitaba utoba i-shoulder to cry on, vele ngibuye ngitokhala kuye ukuthi make every day ungenta kanje, which is totally wrong, mantombazane, singabokwenta. Soyabona ukuthi Which is totally wrong. Ngithinteni Awumtsheli before. lomdvuna tonke tinkinga takho Ngithinteni ngoba before. kusasa uhlekisa ngathi Hayi nani, masehlukene. thina asikwendi lokho. Benta We njalo never, bobhuti. we never. Mina nje Macheri. ngikhumbula lo Macheri athi, Lalela. "Waqala unempiphi lomncane." Wait. Neba mfana. Ngikhumbula lomunye sisi wakwathi, oh, boyfriend wakhe. Wakwathi ngidakuthatha njani ngoba kwayena makwakho akakathathwa. Mawucabanga ukuthi makwakho ukufundisani wena. You understand lento le? Angithi wena uyakhuluma. Qala wahlulwa indvodza, wahlulwa ngibabe, wahamba wamshiya kanje kanje kanje, which is totally wrong, mantombazane, singakwendi. Ah. Bengilana bengila 10 ke ke. Siyahamba siyofuna leyo support le. Ngibuya nemntwana. Wenta kuba worse kumake kuthi vele akeva hlongandlebe njani njani Now, njani so njani mithi ungcono wena. nanangilomncane, yebo. But labancane So kwende mithi ngaleso kubasicedze sikhathi. nalesikole bona. Okay, asesithi bayasicetha, asesithi ngu-smartest walakhaya uyasicetha. Akavami, akavami. Scientific, sengikhuluma nge-science nyana. Scientifically umfana wekucala, uyayibona? Kuba ngilo smart lakhaya because ah ngilawuthi uthola the original. The original Ntontoni. whatever kulo kulo Nangabe make lama bashana chromosomes, ngesilane, uyabona? No, uyayithola like ngesilane. scientifically ngifuna si break it down scientifically. I don't know ukuthi chromosome number bani nama chromosomes, uyabona? But whatever chromosome le responsible for a IQ yemumvu, uyabona? Uba bamfana labana ngizanyana labadzala ema firstborns bavamise kuba smart then laba, that is why laba bona noma bafeyila kuba bad inkinga because uyabona, but lokhu this is science. This is science. Yes, Okay, asesikhulumele kuthi nyalo kuyenteka Not lokho every ukuthi time, ukhanze not ngokuthi every time. i-firstborn asengibekise Yes. nganakho. But ke Noma ngithi not every 80%. time, but nje scientifically 80%. ama-firstborns Because avamise utokhanza kuba smart. ukuthi okay, mina That ngiyi-firstborn is why man. ama-firstborns avamise ukuthi kuba ngolenta ema-wise decision than laba. Yebo, siba wise because street smart, ngabheka kanjalo. Out ejele ngimu lo lokuqala noma lo wekugcina? Lo mncane vele wena wokuqala, noma ungayejela ke baze bakukhiphe, batathi samfundisa. Awukafami nalokuya lejele. Eh, asengithi kuyenteka, batathi angeke safuna foqe le ngqondo sekuqabange kahle, kanti lo lo wagcina aneka lale ngisho kulala, kathiwa ngeke lisone lami, ngeke ejele, ngeke kulunge. Uya-understand levo le? Ngile Ngile favoritism. Ngile ngaveda ekuqaleni ngathi, ah, umfana Mngomeni, uyabo, akekho usikhona la sabambeke khona, but uma ngabe utohamba ahambe avele, yabona, ah, utasijoyina, yabo, bengikuvedile lokho ekuqaleni, yabo. Nhlanhla lo mfana Mngomeni sokhona nyana, yabo. So ivoice yakhe iyadzingeka, uyabona. Uselelwe nga how many minutes? Ya, uselelwe nge 10 minutes. 10 minutes. Yes. Cela simfake. Ivoice yakhe Cela iyadzingeka. ungena. Athi Ngoba naye ngazi ukuthi power. ziyu Uyabona? Hayi, Ziyu, no, uyahlupha. no, angihluphi mina, uyabona. It's just that mina lenginako mina, yayibona, imvulo lenginako mina sengukuthi when it comes to favoritism, kude le definite answer, kude le straightforward. Fozomkhulu, podium ngeyakho, unganginaki mina, uyabona. Uva ngazi Kude ukuthi le straightforwardness. Uva ngazi ukuthi Uthi naku utawuthi ku-contribute towards uyawo noba ngifuna la celeni kwami. Ngifuna ngala, ngifuna Oh, kunibuka yeah. noba ngithuka kahle, ngibuka Uyangivalela. ngishaya ngala nangala. Uyangivalela. Ngifuna tongifakazela ukuthi yathi batali le mfo leniyentaba. Mina bengikhuluma ukuthi lama factors, Ngoba- yabo yabo nje, mina angakutshela ifactor leyabangela ukuthi, I know ifactor leyabangela ukuthi babathanze nabamfana bemavombatana, yabona, basinyanye thina bamfana bebafana. Kwabangelwa kungukuthi loya bababo bekaligayisi, uyabona, bekasebenza eJozi, uyayibona into le, nakafika la beketa nemarandi, bekangaphathi emalangeni. And then mina baba wami bekafika ngaKhisimusi kuphela. Right, Yaphethe inkosi yamshile. I don't know, man, like bayaphatha skipha nangeke bese ngimenazi beka perfect baba wami, like naye nje beyanetinkinga takhe, yabona, but yena vele imali yakhe beyingafiki la khaya, ngiyibeke nje besimbulo, yabona, so But ke ke as you asothi Laba-ke. ifake la ticathulweni takhe wena, loya mumfu nangu umntalo lo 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 favor abantwana. Wena mfana mgo utimbuso bongenta njani wena? You understand? Mine unebantfwana labangu-two, sengithi ngikubeke nje kunana i-scenario lengingajwayeleki, unebantfwana labangu-two banabomake labahlukile. Makwalo uyamnaka umntwana wakhe, uyamlethela tindlu, incumbi, at least uyazama, you understand? Bese kuthi lo uthi uma umshayela bhitrizi abe lapha etulu, ahlule angafuni ngisho ukukhipha iphenti. Ngimuphi vele lo tamthanza kakhulu laba mfana labangu-two? Ngivusele bashophanisi labakhulu. Eish, inkinga le. La ifike ilahleke khona, sibese sibuka thina badala ukuthi lo munye wendani. Wendani, sikhohlwe kutibuka. Ngilapho la bese ilimala khona vele, ukhanza ukuthi vele sekuthanzeka kakhulu nangilo ngazi ukuthi khona lokuvelako kwakhe, kanti akusiko kanjalo. And lokho lesinye isikhathi kuba ngilabantwana bemantombazane. Uyabona nje, manitelwe ekhaya kunabhuti kunasisi, ikakhulu make wenu uthanda labantwana basisi labangasibo bona bala ekhaya, uyabona. Bese labo bhuti. La bala ekhaya abe nenkinganyana nabo, ekuye kungivise ebuhlungu mina, uyabona. But yathi bese thi uhlangana umshophanisi, bese ngisazi vele namanga siyo la khaya, kufanele athathe la Yebo, ngoba naye vele wekuhamba. But nje vele akusiko kahle, but imvelo Akusiko khona kahle. ngeke Imvelo sakubalekela ekhaya. Bathi uma bathi kunabantwana. masithine gogo bekasinyanya, mara sibamba bentombi athanza bamba, but then again lirandi lirandi baba. Ya, kuba ngala randini ungakhanza ukuthi Lirandi lirandi. nine benithombe anti isikhathi esiningi ukuthi babathanze, Bathande uyemaketa lo nalo baba nini. wabo ete na something, ukhanza ukuthi nalo make lo mntanakhe unabogayi bakhe lababili abathathu, so makaphuma ubuya nemaplastic, makaphuma ubuya Ngathi nemaplastic. kubuya kubaba walo. Uyabona, so makho makatoba straight wena, angaphumi kanti nababakho kude la kuvetayo ukuthi gogathini. Vele gogo ngeke azanithanze nini ngoba uncinta la mshibeni wakhe labampheyo nabantu babakhe Yabona, ancintele mina nini. bamba baJehova kungivisa kuhlungu Kubuhlungu vele. ukuthi make anyanye umvanakhe, Kubuhlungu. uyabona. Angithi ngi-excuse abobabe, ayibona into le. But lo wamfana Kakhulu 9 months Namuhla Waya ngicela sesiyibuke kuyomhelelwa. nje la. Uyathi waya sometimes kuyomhelelwa, uyabona. Lo munye ntombazana And bekaye yabona, angitshele yabona, bamba kaJesu, uyathi mane siyawumane sikhulume mani, yathi siyawumane sithi mina ngijanjanyana, ngithishana ngathi ngiperfect noma ngijani. It sucks lokuthi nyalo samisana asathathana. Umufu kumele umfu wammisisa amthathe, uyabona, because vele Bashito, at some ngibonile point, at some point Bathi basethi lisomfo leli. So Lisomfo you leli. marry, you take. Manje kutawuhlupha ke mangabe sithandzani ke. No, But like, but ngingafuni. but think about it, think about at some point vele kwamele uchoose, uyayibona into le. Qinisile. And when udoing choice le good, le right for you, lo mfana tam affecta njani? Because akusho ukuthi just because sotele kumele ungasabi umfana, akusho ukuthi utoba single forever, uyayibona into le. So nasekafika the person otakwenda umfati, umfana utomushiya, uyafuna awufuni, and then utothi make wakhethe emadvodza wangilahla. Shiya mina. Kunanento nayo Ikhona leyo wena topic force leyo. Uyabona. Lebuhlungu la ifike ibe buhlungu khona. Asisolo kuyafaka. Iba buhlungu ngaloko ukuthi vele noma sebakuthethe vele, mina nje ngiye ngithi umntwana kakhulele ekhaya kibo, uyabona. So ngiyakuthatha wena, but hayi umntwana wakho. Hhayi ukuthi ngiyamenyanya, ngingenelani naye wakho. Wakho, yes. So Singamthengela timpahla, simixele, but Akahlele. angeke etohlala la, angeke So, wenze nemfana. Into lekhona, ngithi mina kwaba nemntwana longasiwe niyathu, injabulo yenu seyihafukile nga-30%, uyabona, because noma angaba walo make, uyabona, uhlale naye wena uthi uzama kutshengisa lithando kulo mntwana, ucala ngaye uma wenta tinto, le beef into yokucala labantwaneni, ngoba lokho umntwana tobuka ukuthi yathi babe sonke isikhathi ucala Ucala ngalomntwana. ngana ngomthengela And noma kucala. ngabe akakunaki yena, bomakhelwane, bantu bamtshela wena kubangelwa yini sibaba wakho ocale ngaloyo, kanti phela uyakasiwa kimi. Asiwakhe. Uyabona. Bese kufika ukuthi hayi, bamdlisile. Noma-ke uma Bese basende basemdlisile. kanjalo, bagange abantwana, maybe makwakhe akekho emudini le-right ngalelo langa, uthi uyabadisciplina abantwana. Bobabili. If Kuthiwe nje angekho lomshaya emudini ngoba le-right, akusiwakhe. utova ngazi ukuthi umshaya kakhulu noma angasiwakhe. Ebe khanti lesikalo omshaya ngaso sikahle, but ngokuthi yena akekho right lamuhla, so utova ngazi vele umshaya kakhulu. Umshaya kakhulu. So ebekuyenteka ngawo umuntu ukutalisana abantu lasebabafati. Vele man, nangabe sitelisene ngale, siyathathana. Siyathathana, but ke ke Sekwentekile, yeah. satalisana ngala, singakathathani, mancane kakhulu emathuba ukuthi bese sithathana nine, nibese nithatha lo mntwana nimende iringi la icala khona le uyabo. So ngoba sengudalisile. Sengukuthi mina nasifunza le safala ukuthi okay, inazanyana inanza umuntu lo pregnant nambuso unbearable, uyayibona, because usuke a-angry, uyayibona mfowethu. So uba nalama demands, uba nale anger lolu ungayi-understand wena. Kuyaye kube nicatshaniswa lide, uyabona. So kuyaye kube melula ukuthi nicabane during the pregnancy because lo mfo usuke a-angry, angry at themselves, angry at you, uyayibona mfowethu. So le anger obvious there is why nakumfati wakho noma ngaba angry wakho ungakwendela ufta ufuphi ubuye, uyayibona mfowethu. Kazi wena ka-angry, uyayibona mfowethu, utohamba uhamba ugcine sodziniwe, uyayibona mfowethu, and then seniyahlukana. Ngiyakuva mshopha. More special nangabe anihlali ngisho nakanye kanye, uyayibona mfowethu, cause nasekushwale angeke usambona, kanti uyakwazi ukuthi uyayithanda lento. So Uyayibona? ucabanga ukuthi Yena wena ucabanga ubhizi ukuthi ngale. wena ubhizi le, uyayibona mfowethu. Yena ubhizi. Yena ubhizi. Abamboni bafana wena. Bafana bamsomi, uyabona, and umithiswe nguwe lo mfana wakho, uyabona, mara wena ubhizi le ngepha, so vele le enga iba nyenti. That is why kumele umbeketelele, uyabona. Ya, bayasi bafana labanye bayazama lokubeketelela lo. Bancane. Yeah, bancane futhi, Bancane. yabo. Lenye indlela bese isala khona la ngikhala khona ukuthi bese bathatha lo mntwana sebamenda iringi, uyabona. Ah, ngingabekisa nje ngendvo kumbe lenjani njani ukuthi umntwana usekhaya kini, ushayela mina ecingo, umntwana ushoda ngani, uyabona, ngiyakuposa, uyabona. Mina ngiyakushayela ni masekhaya kithi ukuthi umntwana ushoda ngani. Phela ngini wena vele uyindoda. Wethu yini dla lithi 50-50? Bathi abafana bamake liqiniso nje lo 50-50, yebo, uyasebenza but akasebenzi bese in a way. niyasidimanda, uyabona. So uvangazi ukuthi wena kumele ukuthi uma ukhuluma ntatatile ngokuthi unemntwana. Embusi. So sebenzisa lo mntwana tutonke into takho. Embusi, ngiyakuvuma lo, yonke le mfo isuke esikhweleni. Uyeva yonke So, into usuka le isuke sakuthanda ke esikhweleni. lo mvulo lo takulwisa Yebo. kanjalo Yonke- mawutenta tintfo kahle yonke angiboni le mina nto le isimo isuke sekuthi sitawulwa esikhweleni uyabona. Phala bamlaba nanyalo bodokotela bayilwile base 6 weeks digit yaphola. Sisuka ku 6 months. Yes, ngesiswati. Uyabona, ngesiswati bekungu 6 months. Uyabona, bodokotela ba 6 weeks digit setipholile. Yeah, so think about it, lo muntu uyakwati wena nikile na nabasoni nenani. Uyayibona nivole, uyabona. So nyalo lokho ukuthi ademande kakhulu usuke anyanyiswa kungukuthi ufeela like lesikhwele sakhe, le insecurity yakhe imenta afeel like wena le mali uyidla So nalabanye. labanye ngiyo bese sifuna ngenkani. Ngiyo bese uyifuna ngenkani, uyayibona nivole. Kanti ke ngilolo bese Nale entitlement, but ke uhulumende wethu soyizamile entitlement. Uyayibona nivole, cha, uyizama cause na DPM nje ngibone ephepheni nani nakhipha ukuthi inyalo vele batale should go 50-50 yabo bomake nababo bondlela abamfana, because ekuqaleni vele bekuba But-ke nalo ne-entitlement mfana ukuthi kufune basinikete lokho ukuthi kube ngu-50-50 nala kumnakeni, ngisho ngikunika liviki linye umgadzi nami Wo, nginike 50 ngoba phela 50% wami ngilokulala neliswane likhala nje lingadli, kufuneka kubone mina yonke into, asengikunike nawe lo 50% loyo, ngihambe nami ngiyosebenza, sicontribute. Manje sisimshophanisi. Lemvika so nyalo bathi uyabona lo mfana ngabe ukuwe, mina ngabe nje lo mfana ngizoyikhipha mina wakho 50% ngelimasela. Abakwendike kanjalo. Nyalo nje kulamalanga. Uyaye ukuthi uma ngabe uthi umntwana umondla nga-1000 rand, kuthiwe 500 500, abambali lo 50% wami ugatsa lo mfana. 500 500. Ungasikhathi lo mfana ungekho kithi sobabili. Maybe ngikhuluma ngento le besikhuluma ngayo kubona lo mnyaka. Mina khululekani baba, maka uyati naye. Baze bathi Uyati naye. Baze Cha, ngiyalalela balaba nebantwana, mina ngithi umfana I don't have a say in this Uyati one. baze bathi naye. Ngithi umfana mina ngiyalalela baze mina. bathi nalo mfana unelungelo lekuthola thando lababa wakhe, ngathole nalama kwakhe, bathi ebekuyendeka because kuna 24 hours ngelanga. Ngabe Ngawuna 12 12 hours hours angale, nalo 12 12 hours hours angale. angala. But ngaloko ukuthi ke ngeke sikukhone lokho. But At ke least shothi asibeke sometimes ngenyanga, uyabona, sithi inyanga ukuwe, inyanga ukimi, inyanga bese ngabe kuyabukeka ukuthi mina ngiphile emgwaqweni, uyabona, ikakhulu nje uma wayintombazana. Bathi shame. Abakuvumeli ukuthi angahlala nami, uyabona. Ngide maybe kungcono uma senalesinye isingane, but mangide abakuvumeli ukuthi angahlala nami. Mina I know Mina someone manje loke waya khona utawushaywa nini lo kulamalanga. mthetho wokuthi umuntu wammisisi uyamthatha, utawushaya nini? Kune la kangwane letinye tintfo batibuyisa la ngaphasi, because Batsho tintfo bakhuluma ngato nje, uyabona. Naloko ukuthi nje 3 months uhlala naye umuntu. Hayi, lokho akusebenzi lokho. Yebo, akusebenzi, but Sengisho ukuthi angikuphasisa ukuthi akusebenzi, ngisho ukuthi angikuphasisi. Angi-understand nangizanyana, it's not like ngiwaste isikhathi sakho nawe waste isikhathi sami. Lapho bakhulumela ekufeni masofile wena. Noma ni-break up, Yabo. nanihlukana, nawumcosha uthi hey, hamba wena ubuyele ekhaya kini, uhamba na 50% wale team. Ya, ngabe besikuthenga kanye kanye. Ngiko Mase ngithi ngathi mina angiwuphasisi, but yabona lokho ukuthi umvu wamthatha, okay, so sike wena nyalo so somonile umfana bami ngoba ucaba umkhaza ayi-virgin, somonile ke wena, somshiye nemfana athafe ngibani? Ngithathwa ngibani vele? Eh, Asafwe wena ngubani? ngubani? Ngoba le mfana libe Yebo, sifika la kulo Ngubani ku le kumele favoritism. sangamthatha? Ngingamtala lomunye embili, but ngizakukhumbula tinkinga tami nambuso. Lo mfana lo yavela ngeke ngize ngimthathe. Babomake sibafaka Understand? liciniso lithi angeke wenze nemfana manje lo make ke nasekamithe sambala tamthatha amene njani umba uthi amshiye. Ngeke phela ngimlahle. Mangabe kude la ngitambeka khona ke. Uma kuba labalanga utshela kahle ukuthi umfana nami angifuni ukuthonga. Mina nje Ngabe angifuni uhlulwa vele ngimi, ukuthonga. ngabe uhlulwa umfana Hamba mphuma mntane kimi. bantu. Yabo. Exactly. Hamba ufuna la Yes, nikhuluma ngemjolo, nikhuluma ngemjolo. Ngithi inkinga mina nekusisijolo, uyayibona nto le, nangabe ungivakashela umfana umshiye daycare whatever, ngithi mina sesiyofaka iveyili. Uyevayili. Uthi ngimlahle. Sesiyasuka Ngeke ngifike vele la ke decision yeveyili singaqali la. Qala yes la. Ngisho kona ngiyamtolerate ngala, but nasoya le bomagebe ekhaya kithi le uyokotita khona. Sengisemshiyile. Uyeva, angeke nanawe uyakwati lokuthi angeke uye nemfana wakadlamini lekaZulu le, nawe uyakwati. Sho Akusiyi-debate le nto le, bantu abajesu emjolweni vele Lalela ke, kudingile. lalela ke Ziyo. Before nje uze ufike la sinqumeni sekungithatha. Mangabe ungamfuni umuntu onemfana, vele uconze nje kutilenda by nature abantu labangenabantwana. Angeke ungisukele nginemntwana bese uthi unginike ama-ultimatum kulama relationship obligations lawo. Ngiko ngithi Sanibona-ke mangabe uthi uthatha mina vele sekumele u-understand. Kufanele solo understand ukuthi vele nginaye. Udoba stepfather ngenkani. Ale khaya kubo le. Ngoba uyanhloko uyakuhlupha, uyanhloko uyakuhlupha wena mbuso yini. Hayi Ngeke kuhluphe ukuthi wena uyafika nemntana. Hayi, la Nami kahle ngiyafika nemntana. Wena expect ukuthi wakho umntana ngimthande 100%. But lo wami umntana njalo uma umbuka ubuka buso bakho kwakhe. Cause inkinga khona Yeah, uyayihambisana kanjalo amantombazane. urepresenta ukuthi wena angizange ukhanze uyi-virgin every time. Nawe bongasilo. Nawe songasilo. Abayeke abantu Yebo, yebo. But But le ke- nto yonakala kuqaleni and mangibathi ngiyabuka mina kude indlela engibona sisayilungisa ngayo. Eh lo mthetho kumele asha Kude indlela. umwamisisa umfana uyamthatha. Cause kuna- Noma ngabe Okay, mani noma ngabe ke niyafuna noma abanifuni Mani. niyathathana niyivala. Okay. Makafiwa la. Wentiwa njalo Cause- ke lo mthetho. Cause Laba lasebamithisene ke nyalo ke batabeni kanjani ke? Shothi khona batasatha Cala step phela kabusha. 6 webantwana. Cala kabusha. New Okay ke, chart from cala now kabi. onward. New chart. Mina ngincesini Mina ke. sekonakele konakele. Okay ke mina Uyayibona? ngithathwe ngibanini. Uyathi uthi lembe kufana nani? Kufana naleli philisi lelikhona nyalo. Mm. Uyayibona imfo leli philisi lithi nyalo na unatha leli philisi leli noma lokho lokwe prep kwakhona. Uyabo angeke usalithola ligciwane. Uyayibona imfo. Angeke ukuthi manje thina lesi sinalo sele sendanjani? Sekonakala ngincesini. Nasana amaphilisi niphile. Nyalo sinakanaba laba sese right. Masachubeke embili. Yes. Yes. Manje inkinga lenkulu uyabona. Sikhathi siyasishaya. Mina Number only- one Episode yethu aspect. iba iba hour episode yethu. Nyalo seyingu awu ithini maths 40 plus 30 20 68 40 plus 30. 69 40 plus 1 30 hour bani bani minutes. 40 plus 30 phela ngu-7. Exactly. I'm thinking one exactly. Ngoba ngisho ukuthi sesi-overrunile kumele ibe hour episode yethu. Exactly. Uyabona? But to wrap things up, mina ngeke ngifuna ukukhuluma, Awu ngifuna wrap kurap things up up. nayi i-topic ye-favoritism. I-wrap up. Abantu babamake, bomake, bobabe emakhaya, ku-wrong. Ku-wrong. Bantu bakho noma ngakuthiwa uyabona lokuthi uyati lenhlitweni yakho ukuthi lona ngimthanda kakhulu kunasibani. Asukhombisa lambi kwalabamfana kokuthi favorite yakho nginango. Amane athi noma ngakuthiwa lo lomdzala wonile, uyambo oh noma lo lomncane wonile. Don't ungamkhudi lambi kwalo. You understand? Always ma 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 masotha lama battles alabo bantu labo yiba fair. You understand? Kuba fair awuthathi side. You understand? Uma nje lamkhathisini utawuthi masofika eroomini naye ekoneni seninobabili bese uyamtshela ukuthi athi kuthini mfana ngokugangile la. Wente wrong la. Phela wena nguwe lo mfana kumele abukele kuwe and stuff. Yabo. Ungabe sesokhuluma la mbi kwalo lomncane. He vele wena uphila inhloko wena vele unjani njani ku wrong ngoba mine utokhuluma kanjalo. Mina kusasa ngiyawube vele ngisolo ngimenyanya lo lomncane ngalokuthi vele make abengasithandi ngekulingana. Understand le nto le. Sodala butha yini bu generational butha ngakubeka kanjalo. You understand? Kunginamuhla nje ngiyaye ngithi masekafile make kuyaye kusho ukuthi ye vele ngangivele ngingamthandi. Ngangivele make bekakuthanda kakhulu wena so vele kude kuyasitshela ngayimthanda kade ayihambe uyokhala ethuneni la manje. Which is totally wrong. I understand ukuthi sithi hlobo akusekho lokuhlobo anymore. You understand? So i-topic ye-favoritism siyayibeka lapho kwanamuhla. Ukuthi nje batali bantwana babangakhombisi phela ukuthi noma ngakuthiwa sekuyenteka ngoba i-natural sidakubeka nje kuyi-it's a natural feeling. You understand? But ke ke awukabe sesoyabakhombisa labantwana bonke ukuthi okay wena uthanda sibani kakhulu ngoba udala butha nawe lo ngeke usakhona bubulamula ngoba udabe sofile. So ugodle matshe ngesifuba. You understand? Siya funa kuthini? Ndawugcina mina. Oh njengoba ayibeka lesisi vele ku wrong ndawubeka kanjalo. But ke ke angathi noma ngiva ngathi ngathi ngcono abantu abemuye mfana ngoba akathi utokhona yini base bababi because incele impe sizokhuluma kanje kanti impe longakhoni ukuthi ungatibamba. Vele uma umthanza lo uyamthanza but nje njengoba ibeka ukuthi ungatshengisi kulo lomunye ukuthi lokuwe kakhulu ngilo. Zama nje ukuthi uzame ukubhalansisa ngaleyo ndlela. Koze kusasa udobashiya enkingeni so uhambile wena. Mangabe ude imali Nana nike nine labanye. Bese sento ukukhalela kithi konke. Sikhona vele sibo boyfriend benu uyabona khalani but buyani nganeno phela nathi sinenkinga tenu. Yebo. Hayi. Yes. Shabanesi. Ngiyaniva mina ngiyakhuluma. Ningathi indawo yakulenye hour nyana. Ngoba mina ngilwa nani? Ngilwa nekwekuthi mina kubangelwa yini ukuthi nine ema single parent. Nibhizi nithi nini asinidate nebantfu benu. Uyayibona lento leyo. But nine labantu abe banifuna ukuthi nidate ama single parents le ngephandle. Uyayibona lento leyo. Nangathiwa nje umfana wakho udate umfa umuntu lo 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 nemfana. Uyalwa. Angeke lo wabuya lo awufuni. But But wena- wena uyayibona lento leyo. La utele umntwana La utele, lendvodza yakho. Bese kuba naleli Uyabona gama lento labalisebenzisayo Uyabona. ukuthi umfunani Yabo. Hlala Nine kahle. nine nifuna ukuthi siniphe imali. Uyayibona lento njengaloku nje yonke topic wena kuwe iyakhuluma ngemali. Nifuna imali. Uyabona. Nifuna imali. Ngiyatitsandzela imali. But nase kumele ukuthi labenu bantwana badizele lamanye amantombazana ngephandle bese Amen. anisafuni. Senyanga labo Uyabona. Nabo bafuna imali njengabo. How Nambongiphi ungangikhohlwa makoti I-topic lo kahle kulolo yangaleli tawugiyela ilanga mina le mali le. emntwanami Njalo. sigiyelane sobangu-two sihlanganyelane sibe njalo. Ngitho ngibona ukuthi mina wena you got a lot to answer to. Eish. Uyabona. yathi ngalenye ilanga I-topic ngidake yangaleli ilanga. sidake sesibe Njalo. Uyabona. sidake sesibe live sake like sekabe bangibude lo lofuna kungibuda umbude angibude ngimphendule ngoba kuningi lele ngingakhuluma ngako. Now esifolo sebashido uyabo vese netinkinga tebamba baJesu yabo. Mina vele ngiyafisa ukuthi umpha akhulume nami nakale tinkinga, but angifuni ukuthi ukukhuluma kufunayo kube all about inkinga takhe. Uyabona, nanami ngiyayidzinga i-mental break. Ungabi emotionally needy ya ngaloko ukuthi every 5 minutes wena kumele ukuthi ngikutshele ukuthi ngiyakuthanda every 5 minutes. Ah, uyangithanda? Yebo, ngiyakuthanda. Uyazenza? Hayi mnane bafukani, ngiyakutshela ngithi ngiyakuthanda. Kanti senithini senithini phela? Sasa, Senithini phela yekela. ukuthi ngisaba Yekela uma Usala ungafuni. ubhala iphepha. Manje Yekela uma ngiyakuthanda, ungafuni. Uyabona. Uvele uyekele uma So, ungafuni. yes, uyabo, ungabi emotionally needy man. Uyabona, I don't know, maybe kudzinga ube ne-confidence or I don't know bro, like, but nje tinkinga takho, yes, talk to me about your boyfriend, Ukhona sisi nomnono. your friend, I mean your problems as your boyfriend. It is okay, I don't mind, but akungabi ukuthi we only talk about yabo ama-problems akho. Nanami I need i-peace empilweni yami. Hhayi ukuthi nje nangicabanga wena ngicabanga umuntu oneti-stress lotawubese ufaka ti-stress tize tiwela nalakimi, right? Yabona. Yeah. Like, Yes, comment, not subscribe, really, but share. not really, but favoritism. Hey, umfana lomthanza, umfana omthanzako, khohlwa ngalaba mflapha. Uyabona, nawe uyamthanza mthanze, nabe umphi imali umphi imali, ngoba uyabona ukuthi ungelo takusita. Uyayibona Hawu, into leyo. usho ukuthi kahle laba kwenza. Akusithi lokhu umosha Kahle. ebantwini abange bakusite ngalutho. Lokusala kutawufa. Uyayibona into Tawusala lo mfulo Uyabona. tawusala. Ngabe kubonakala. Lokhu No, like kubuhlungu. serious. Nangabe nje umfana uyamthanda, unema reasons akho ukuthi maybe ukhumbuta boyfriend wakho obojula naye esikolweni. Masowufa fani naye. Sewafa lo mfulo lona ke akabe ngileyo memory holder ke. Uyayibona into leyo. Mawufa Uyabona. ufe naye loyo mntwana. Bo loyo. kwacala laba Lotamkhombisa ukuthi utophila babhizi ngawe bakhala lo mfana. ngethweni uthanda lo, bona bayakuthanda yini? Ngoba nalabo nje maybe nabo nje ukuthi unguma kwabo. Alawazi bekuthiwa kuyakhethwa But ukuthi nje makwabo ngubani. mawungumtali wahelwa phela. Yathi Yes. phela Lo ibhakane. lona uyathi ukuthi lo silona ngimthanze yini? Lona ngahelwa 2 hours akazange angihlupha. Wena ngahela 24 hours wangihlupha vele kude lengihappy njengako nangicabanga wena. Uyayibona? So batali, umfana lomthanza umfana lomthanzako. Ungavumi labo ba guilt trip ukuthi Let uthanze me love umuntu. and leave you. Uyabona. Umshaphaniso uyanonisa. Hayi, siyaqhubeka. Uyabona? So Siyaqhubeka. now you like, you share, you comment. Yes. Competition Follow. njalo futhi. Itsini? Ithi umuntu owina 500 provided you like le post, wafollowisha le page, wacommenta shwa, ubhala nje shwa, you don't have to say anything, just shwa. Yes. Uyabona? And then ushare le post so that nebangani bakho batobona, cause sifuna le reach ibe yini, ungabi selfish. Ungashare ufune ukuthi Abanye bamfana ufune bafuna ukuthi lapha kuwina le mali. lapha eboxini kube nguwe kuphela ligama. Umuntu unalenye livoti, by the way, noma ungawusheranga is unfortunately ukuthi igama lakho litawuvela kanye yabo, but we appreciate naba labashera kanyenti. Maybe ngalenye ilanga sidabendela something special or even invite them to the show one of the good days. By the way, Shaphanis lomkhulu lona, batali, thandzani bantfu benu ngendlela enifuna ngayo, ningayi ngalaba. Khohlani ngemshaphaniso. Akamjikela kusasa. Peace. Peace.